Ngibingelele mbukeli igama le-channel Kama-V with Prince Bhekumndeni kaZulu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ucomment, ushare. The secret of spiritualism in your dreams. Yabona once amabheklizi amaningi emaphusheni akho, onke lamabheklizi uyawaluza, ayikho oyiwinayo. Shosho empilweni ejwayelekile nje physical ngeke uze uachieve lutho ngoba emaphusheni into yaka spiritualism ibikunotify ukuthi what's going on, kodwa ke unganakile waxhala nje ndawonye wanganaki. Nasemsebenzini ngeke uyithole ipromotion kade ulwa izinto emaphusheni, uhlulwa kulezo zinto. Mase emsebenzini uthi uzothola ipromotion ngeke. Angithi le yanto isuke ikhombisa idefeat. Shuthi wena empilweni kuza izinto ezizokwethula kuphela. But once you win all the battles emaphusheni akho ulele, uzobona nasemsebenzini ungase upromote noma kube nezinto oyi-achievayo empilweni. But once you win other battles and you lose other battles in your dreams, nako i-physical life, i-general life, kuzoba kanjalo. Kuney'ngqinamba ozohlangabezana nazo, uzoyinqoba ezinye awuzukuyinqoba. Bengifuna nje ukuveza i-secret of spiritualism in dreams, in your dreams. Thank you. Don't forget to subscribe.